Thula sizwe mfana wami ngiyakutshela mina ufuna wazi boy ukuthi angusabi nawe namkhonyovu angusabi uyogcina ukuba umkhonyovu mawungifune hawu uzongithola hawini mawungifuna kwenye indawo uzongithola kwenye indawo njengamanje solungisa izwe solungisa isifundazwe solungisa iSouth Africa asidlali la ngibingelela kakhulu kumphakathi wakithi namaphethelo kwaZulu Natal naseNingizimu Afrika yonke jikelele ikakhulukazi ngifuna ukuqondisa nje inkulumo ebheke ngqo kubaholi beIFP mina njengomholi njengomongameli wamabhinqa ngicela nje ukuthi ngiqondise ukukhuluma ngokuphandle kokunanaza ngaphandle kokuthi kukhona into engiyincengile engingeze ukuyilungisa kulelizwe njengamanje mina ngizolungisa sonke isimo ekufanele silunge kulelizwe njengamanje mina ngihambile ngayiFriday lapha ngibezwe umphakathi wakhona ukhala ngeinkinga eziserious ke zalapha ke eMondlo lapha na ke eFriday ngaphansi komasipala waseFriday uthola ukuthi lapha idistrict yakhona umuntu oyiyona injini yokubola ephehla amanyala lapha eFriday lokhujana ubaba umkhonyovu Khumalo lo baba ngangimhlonipha mina kusekhona umne wabo ihwanqa umfokashata elalukwazi ukumlawula limnika lesoka sokuthi impilo yakhe iye kanjani phambili ngoba ene career yepolitiki lokho akwenza njengamanje kuyangidumaza kakhulu ngoba ngisho umfowabo lalele khona ngeke ayijabulele ukubona umkhonyovu ebulala izwe ngomkhonyovu elandela igama lakhe ngiyaqala ukubona umuntu abe negama elingamanyala aphinde futhi naye bese enza amanyala elilandela njengoba linjalo igama lakhe lento yenziwa umkhonyovu laphana ufike laphana kwakhishwa lo mfana lokuthiwa ulokhunjana uMaphisa noma naye bese ngaqondi ukuthi wenzani kodwa kuningi okuhle sikubone ngoba engasekho kwiadministration yaseFriday kodwa okuningi okuhle bekwenza kahle ekukumbe ngijabulisa futhi bekuyimeya bisiyencane emveni kwalokho ekhishwa umkhonyovu wazi wamuhupha wafuna ngisho ukumbulala behlangene uThula Sizwe wonakele umkhonyovu noThula Sizwe bonakele ngoba uThula Sizwe izathu sokuthi ayiFriday ngalesa sikhathi kwakuvikela iintellectual property yakhe okuhospa abawuthuwa lapha ilo semall le abaphuca umhlaba amakhosi bakhale yamall baphinde futhi kuzoba uspa osemondlo bese kuzoba uspa uselundi uma usomabhizinisi bezongena la bethi shi uyabona ngidonitshena mina uThula Sizwe ukhetha Motlala wenkatha uyena omosha yonke into ngoba esebenzisa amandla emali esebenzisa amandla okubulala usebabulalela abantu baningi kodwa igazi alizengelayo njengamanje yelami behlangene nomkhonyovu lapha kwamasipala eFriday sekuwakhumalo ihlobo zakhe zisebenza khona umndeni wakhe usebenza khona akho ngisho yedwa umuntu wangaphandle uqashwayo lapha eadministration yonke iphethwe umkhonyovu and then ngaphekwa lokho yena uphethe idistrict leyo iphethwe uThula Sizwe le district okuyiyona emoshe yonke into yadla yonke imali inesikweletu sika 500 million uyamajina ke u1 billion ongena kumasipala wase Zululand okusho ukuthi u500 million wonke uyahamba uyesikweletini le mali ade bekhankasa ngonyaka odlule isho ukuthini leyo nto ngithi ke mina umholo njani umkhonyovu okwazi ukuthi uthi umphakathi owavotayo ukhalazela izidingo uhambe uthathe ulisebenzisa ilungelo lawo uye estradini yena njengosopolitiki njenge-district mayor athi yena usungule yakhe imashi yenkatha beyomasha against the community hayi nganza kwethu mina ngidelile mina abafana bakithi ngidelile nganza kwethu inkatha inaba abaholi inkatha inawo bosopolitiki inkatha ineyiwengu ineziphukuphuku uma ningaboni ukuthi umkhonyovu uyisiphukupuku wenza umkhonyovu aphinde futhi enze show ukuthi bonke abantu bakwaKhumalo bayasebenza lapha nezihlobo zakhe aphinde futhi azosisa ngisho ithole zomzala bakhe eyisiselo ohlabisa ngoba evikela isibo sokuthi angakwazi ukuthi alokhu nje axosheka kalula ngoba wenza corruption usisi ithole lapha kuhlabisa irobot leli
eliphethe ukhokha national yini le nto leyo eyenziwa umkhonyovu namanyala amani lawa awenzayo namanje nje umholo njani esikhundleni sokuthi uye emphakathini uzwe izikhalazo zawo kusuka mina uhlelo lasemachunwini isiwengu sihambe siyolalela phakathi komhlaba ukuthi kwenze njani ngizoqhamuka ama-solution ngizowenza and ama-solution azokwenzeka lamanyala enziwa umkhonyovu kusukela namhlanje ngithi mina umphakathi wonke oseFred namaphethelo nakozolutala jikelele yazala isiqiniseko sokuthi uthula sizwe nomkhonyovu bangamanyala ama-vampire afuna igazi awafune ebuholi awafune ebulungiswa ungawomasha kanjani ubhuli isihlangu uzothi ufuna yonke into wena uzovikela usomlomo uzovikela imeya kuumsebenzi wokuthi umphakathi ukhalaze makukhona la ungajabule khona udoti leyo nto leyo